Are you looking for painting contractors? Look no further. We are making home painting simple. When you pay for a handcrafted job, you don't only pay for materials used, but also accuracy, professionalism, experience, knowledge, and accountability. We got you covered at an affordable price. Contact us for a quote and let us make it colorful for you. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ithuse yaphinde yashiya abantu abaningi beshaqekile ivideo yomculo odumo lengoma ethi umlando lavela wakhona estage esaperforma yona lengoma waquleka lo mculo ogama lakhe kunguthuse abaningi ngesikhathi equleka esaperforma estage abantu ke basale beshaqekile emva kwaso lesigameko kube sekubonakala oyedwa izama kumthela ngamanzi ukuze evuke yize noma ngazi ukuthi yini imbangela futhi kukuphi lade performa khona kodwa abantu bebese beqagula ukuthi mhlambe ubekhathele kakhulu ngoba abaculi kuya ekuthiwa baperforma isikhathi eside endaweni ezahlukahlukene kanti ke abanye basola ukuthi mhlambe ubedle idakamizwa ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu ake ngivele ngidedele yona le video mongakayiboni uzibonele ukuthi ngabe uwe kanjani estage awubambela. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba mina nje ngentathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.